Siyabingelela kwamhlaba traditional healers. Thina bakwamhlaba traditional healers singabelaphi bendabuko. Umsebenzi esiwenzayo ngokukhonza sikhonze ebandleni lamaJerikho, kodwa singabelaphi bendabuko phakathi nethu siyasebenza siza abantu, siyahlola, siyelapha, sisiza nabantu abalahlekelwe izinto zabo, impahla elahlekile, yizimo, uyabuya abantu abafuna imisebenzi, abantu abangabathola abantwana, abantu bamabhizinisi abafuna amabhizinisi abahamba ngendlela, abantu abafuna umnotho ukuphila bame kahle, baphile kahle, siyabasiza. Sikwenza kanjani lokho? Sikwenza sikususela ekulungiseni nokuklina izinto zomsamo wakho, ngoba ukuthatha iy'lwane ukuthatha yonke into ngeke ukusize. Umsamo wakho kufuneka uwulungise ukuze usalile yoba yilegacy yabantwana bakho. Abantwana bakho badinga khona umsamo. Uma uzothatha iy'lwane uyifake phakathi uxoxa abantu abadala, kusasa uyoba ne-problem, uyoba nenkinga, sekufanele ukuthi abantwana bayiphathe. So okwanamhlanje ngiyiqala kanjalo lento, sizoqhubeka nenkulumo yethu ngimtshele ngazo zonke indlela zokwelapha nezinto eziwumsamo ezisa phambili impilo, sikunike nesipho sokuphila. Yilokho kubalulekile, impilo yanamhlanje seyaba yimali, so sinamafutha enhlanhla akunikeza inhlanhla yemali. Baningi abantu abadumileke abadluleka ezandleni zomhlaba abaphumelelayo. So okwanamhlanje ngicela ukunikeza leyo episode uyi-introduction yokuthi nje kwamhlaba siphetheni kahle kahle izinto esiyiphethe izona lezo zokukhomboza. Uma unenkinga woza kuthini uzohlolelwa, uphathe isikhandela lasekhabo mama kwalefto, uphathe isikhandela lasekhabo mama, sibuza kwabasekhabo mama, sibuze kwabakini ukuthi yiphi inkinga yakho, basitshela, bese sibuza uNkulunkulu umveli nqaba umdali wethu ukuthi uzosizwa yini, asinikeze isolution. Akukho ukuhlula uNkulunkulu, bangahluleka abaleleyo ukuhluleka, kodwa uNkulunkulu akahluleki. Kodwa futhi yonke into iphethwe uNkulunkulu, ngisho bona balele emhlabeni odalwe uNkulunkulu, so sinvolve uNkulunkulu. Injalo into nje khona sakhetha nokukholwa, siyokholwa eJerikho. Asibulali, siyaphilisa, asithwalisi, siyaphakamisa, sikwenza ube into ofisa ukuba yona. Baningi asebephumela, akufi umuntu yaphunyelelwa kuphela, kuyajatshulwa, kunoma kufiwe kuyazalwa kwanda abantu bemnandi ekhaya. Inkosi-ke ibe nani umveli nqaba, umnikazi weyihlahla. Ihlahla sayinikwe uNkulunkulu, yithi into yami amandla esihlahla. uNkulunkulu wakho, amandla kaNkulunkulu wafihla esihlahleni. That's why waxwayisa uAdam noEva wathi bangadla yonke indawo bangathinteki. Amandla uNkulunkulu akhe wafihla esihlahleni.